Sanibonani bafethu, welcome to All Lyrics Music. Igama lami uOlwethu wakaMtolo phansi emzikulu. Angimangayi kade namhlanje bafethu ngime no Umno speaking nje sigwaza isuka lana lethu. Hawu madoda. Mntaka baba, umuntu ongakwazi ngathi uyini. Siyakubona ku TikTok, mhlambe ngokwazi uyini kahle kahle wemthetho wakho. Mina kahle kahle ngomuntu oculayo ophinde abe semehlweni abantu ngokuthi uthanda uNaledi. Yazi ngiyamthanda naye uyangithanda udali wami mina nawe. Wena lethi mama, ngikuthengele imbali mama, ngizoyiletha lapha eGoli, ngiyeza ey'nsukwini ngolesine ngiyeza ngizothatha iflashi mama, ngiyakuthanda. Yeah. All right nganya kwethu hayi. Kodwa uyomthola uma ucabanga lona lethi. Ngiyoze ngimthole ngoba phela nakuwena lo othandana naye waze wamthola, nami ngiyoze ngimthole cause ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke. Nganya kwethu. Yeah. Kuyigame encane cela siyidlale nganya kwethu. Bani umuntu lo? Oh, Khuthuza lo. Khuthuza. Bana. Khuzani lo. Speaking lo kanale. Ey angimazi yo. Awumboni? Angimboni. Ngiyakuthanda. Eh, ngeke. Menzi umboni. Oh, Menzi, uMenzi. Mbizele. Wasempofu kanje. Ugqizile. Hawu madoda. Indodana. Abaye ngamboni umngane wakho. Mthandeni. Mthandeni. Quality. Ayi angimazi. Yo, Sikomotha lesi. oh, isikomota angimazi. All right nganya kwethu hayi. Siyabonga siyabonga nganya kwethu. Na mfowethu ngibonga ithuba ngathi into yakhe ingakhula njalo njalo, ngiyabonga Hawu, futhi. siyabonga impela nathi siyabukela kuwena lapha TikTok nganya kwethu. Ah, ngiyabonga futhi. Ungafisa ukuthini kwabantu abakulayikelayo kwama-video wakho ngoba siyabona nganya kwethu ukuthi uyifaka ibe siba nama-likes amaningi. Ungafisa ukuthini ukubona abantu abalalela umculo wakho, ungafisa ukuthini ukubona? Na engakusho nje ukuthi ngibonga ngiqedi because angazi ukuthi ngingababonga kanjani indlela abangithanda ngayo, abangikhuthalele ngakhona, but sisodwa isicelo sami ukuthi ngicela ukuthi kunaledi bengakhomenti ama-comment azomphatha kabuhlungu yabo, because okungenzeka nami ngigcine ngingamtholi ngesimo sama-comment abantu. Okungenani abangiseke ngendlela e-right ehloniphekile, bengangiseki ngendlela yokuthi bafuna ukuthi aqome ngenkani. Ikona engingakusho, nanokuthi ngicela ukuthi bengapheli amandla kumina, beqhubeke njalo njalo, nami ngizoqhubeka ngibapha amavidiyo a-right abazowathokozela. Ngiyabonga. Ngiyabonga nganya kwethu.